Abahlanga ezulwini ukuba awuvukanga ethuneni ngabe ngikuphi na, ngabe ngashona phi? Oh Nkosi uJesu, ngibonga wena. Umoya wami ugcwele intokozo ngokwenzeka empilweni yami. Ngisaphila ngatholi sindiso. Oh Nkosi uJesu, ngibonga wena. Kungeze kwaphela kimi ukuthanda wena, ngikhumbule Getsemane. Haleluya, ungihlupheke ela kungeze kwaphela kimi ukuthanda wena Jesu, ukuthanda wena, wena. Khumbula iGetsemane, Getsemane, Getsemane, ungihluphekela Jesu, ungihluphekela, hluphekela, kungeze kwaphela kimi, kungeze kwaphela kimi kuthanda wena Jesu, ukuthanda wena Jesu. Khumbula iGetsemane, yebo, Getsemane, Getsemane, ukuhluphekela Jesu, oh hluphekela. Khumbula iGetsemane, iGetsemane, Getsemane, Baba, ungihluphekela wena, hluphekela Jesu. Khumbula iGetsemane, Getsemane, Getsemane, ungihluphekela Jesu, ungihluphekela Jesu. UJesu esesiphambanweni, okaJohane 19 verse kusukela kuverse 26. Kwathi bemuka naye. Babamba uSimon waseKurene evela endle, bamthwesa isiphambano ukuba sithwale emva kukaJesu. Kwamlandela isixuku esikhulu sabantu, khona nabesifazane ababemkhalela bemlilela. Kepha uJesu ephendukela kubo wathi, "Madodakazi aseJerusalema, ningangikhaleli mina, kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu. Ngokuba bhekani, kuyeza izinsuku abayokusho ngazo ukuthi zibusisiwe izinyumba nezizalo ezingazalanga namabele angancelisanga. Khona bayaqala ukuthi ezintabeni, 'Welani phezu kwethu,' nasemagangeni, 'Sisibekeleni.' Ngokuba uma benza nje lokhu emthini oluhlaza, bayokwenziwani kowomileyo?" Kwakukhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ukuba babulawe kanye naye. Sebefikile endaweni othiwa iKhanda, bambethela khona nazo izelelesi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Kepha uJesu wathi, "Baba, bathethelele, ngokuba abakwazi abakwenzayo." Izwi lokuqala elashiwo uJesu esesiphambanweni. Samukela njengamanje ubaba umfundisi uManqoba Nhleko ovela ebandleni elikhona lapha eThekwini elibizwa ngeBlessing Church. Siyabonga, baba uNhleko. Ngiyathanda ukubingelela bonke ababukeli emakhaya ezindaweni ezahlukene lapho sihlangene ngalesi sikhathi ukugubha umsebenzi omkhulu uJesu awenza esiphambanweni. Namhlanje ngifisa ukuthi siqonde ukuthi uJesu uma eyesiphambanweni, it was not a journey that was easy, because lithi zikaNkulunkulu he was going to the cross to lay down his life so that all humankind might be saved. So uJesu mayesiphambanweni, it was about ukuthi abeke phansi impilo yakhe ukuze azuze izimpilo zabantu abaningi. But lithi zikaNkulunkulu uma efika esiphambanweni, ufika sebeyaqala bayambethela, and lithi zikaNkulunkulu phansi bekukade kunezixuku zikhuluma amazwi okudelela, amazwi okumdicilela phansi. uJesu esehlazweni enjalo, simuzwa ekhuluma amazwi athi, "Baba, bathethelele, ngokuba abakwazi abakwenzayo." Namhlanje ngifisa ukuchaza ukuthi uma uJesu ekhuluma lamazwi, he was not talking from a godly position. Now you will understand ukuthi uJesu mayesemhlabeni, lithi zikaNkulunkulu he was fully God and he was fully man, and he was fully man to redeem, to actually bear the same pains that we are bearing. uJesu waba umuntu ukuze akwazi ukudlula ezintweni esidlula kusona, ukuze akwazi ukuzwelana nathi ezintweni esikuzo. But he was fully God so that he can redeem us. But la simthola ke esesimeni sokuba umuntu. Ngamanye amagama, he was feeling all the pains ade eza kuye, he was feeling all the agony ade iza kuye, kodwa kuso sonke leso simo simuze ekhuluma amazwi ethi, "Baba, bathethelele, ngokuba abakwazi abakwenzayo." Now I want to say ukuthi uJesu ifoundation yakhe wakhela impilo yakhe eyenqobeni, uyakhela ekuthetheleleni. Ngamanye amagama, uJesu ukhethe ukuthi indlela yami ekunqobeni funeka iqale ekutheni ngikwazi ukubathethelela, because there is no victory without forgiveness. Namhlanje ngifisa ukusho uhleli lapha ekhaya ukuthi uJesu, he had to forgive us ukuze akwazi ukuattain ukunqoba okupheleleyo. Ngamanye amagama, kumele uqonde namhlanje ukuthi. Ukuthethelela is actually that which is supposed to be initiated at the beginning. Noma ngabe kuthiwa yiphi into obhekane nayo ku2020, kodwa ngifisa ukusho ukuthi uNkulunkulu kuzasibonakalisa empilweni yakho, funeka ufunde ukuthethelela. Ngamanye amagama, Jesus would have not accomplished anything without forgiveness, ngoba namhlanje khona abantu abafuna ukuthi uNkulunkulu asibonakalise, kodwa izinhliziyo zabo zimafindofindo ngoba intethelelo ayikho. Kodwa namhlanje ngifisa ukusho ukuthi if you want to attain victory in all areas of your life, it is gonna call you to be a forgiving believer. Nakulesi sikhathi sephasika, uJesu ngazi ukuthi uyasikhumbuza ukuthi ukuze unqobe empilweni yakhe, funeka ufunde ukuthethelela. Lithi iBhayibheli, ngelinye ilanga uStefan bake bamkhanda ngamatshe, naye ngesikhathi bemkhanda ngamatshe simuzwa esho wona lamazwi ethi, "Bathethelele," ngoba uthi noma kunje, "I don't want ukuthi ngingakwazi ukubona ukunqoba kwami because I am hindered by unforgiveness." Lithi izwi kaNkuluNkulu, mayiqeda kusho njalo uStefane, lithi iBhayibheli, bathi mase bemkhanda ngamatshe, wabona amazulu evuleka, wabona noJesu ehleli ngakwesokunene sikaNkuluNkulu. So ngifisa ukusho namhlanje ukuthi your way to victory begins with forgiveness. Your way to victory, your way to breakthrough, indlela yakho ebheke ezintweni ezinkulu iqala ekuthenini ukwazi ukuthi uthethelele. Ngamanye amagama, we find uJesu before the cross, he was able kwenye indoda ukuyitshela ingena ngophahla ukuthi izono zakho zithethelelwe, kodwa this time he was not in a position to forgive sins. That's why he is saying, "Namhlanje sengisesimeni sokuba umuntu nami, ingakho I have no power, but wena uNkulunkulu ezulwini usenawo amandla okuthi ubathethelele." That's why akasho yena ukuthi ngiyabathethelela, kodwa uthi Jesu, uthi uNkulunkulu, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Ngamanye amagama, uJesu uthi ngisesimene esibuhlungu nami lapha kufanele ngabe ngiphendukezela ngendlela noma ngesimo engizwa ngaso, kodwa ngiyaqhubeka ngithi noma kubuhlungu bengithuka, sengizwa ukuthi kuba umuntu kunjani, kodwa I'm still gonna release forgiveness. Namhlanje ngifuna ukusho ukuthi noma ngabe kuthiwa ubani okonile, noma ngabe kuthiwa ubani okuphathe kabi, noma ngabe kuthiwa ubani wakuhlukumeza, kodwa kulonyaka wephasika ngifuna ukuthi uthi, "Nkosi, I forgive them," ngoba ngiyazi ukuthi ngale kwe forgiveness there is victory, ngale kwe forgiveness there are miracles, ngale kwe forgiveness there is a breakthrough, ngale kwe forgiveness there is a new level, ngale kwe forgiveness uNkulunkulu ilaphethe, "I will do a new thing. I will make a way in the wilderness. I will make rivers in the desert." Ngale kwe forgiveness kukhona impumelelo engeke ikwazi ukuvinjwa nayisitha. Ngamanye amagama, sekela impilo yakho ekuthetheleleni, uthi noma uhamba osukwini namhlanje bekonile ngayizolo, uthi kodwa ngiyathethelela, ngoba ukuphumelela kwami kwanamhlanje kusekuthenini ngikwazi ukurelease abantu ade befuna ukungibopha. Angeke ngikwazi ukuhamba nemithwalo yabantu abangikhubile, kodwa namhlanje I choose forgiveness. Namhlanje lapha ekhaya ngifuna ukhethe njengoba uJesu akhethe esiphambanweni, wathi, "I choose forgiveness. I choose to forgive nalowo okungenzeka ukuthi uthi sengone kakhulu." You were forgiven on the cross. It's time that you start forgiving yourself and come to Jesus who has forgiven you. Baba, bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. God bless you. Izwi lesibili ngokuka Luka 23 kusuka kuverse 35. Abantu bema bebukela, nababusi bamklolodela bathi, "Wasindisa abanye, kazisindise yena uma enguKristu okhethiweyo kaNkuluNkulu." Namabutho ambhinqa eza kuye amnika uviniga ethi. Uma uyinkosi yabaJuda, zisindise. Kwakukhona nombhalo phezu kwakhe othi, Lo yinkosi yabaJuda. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, Wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Sasesiphendula esinye sasithethisa sathi, Nawe awumesabi uNkulunkulu? Ingani ukuloku kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo, ngokuba samukela okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi. Sase sithi, Jesu, ngikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Wathi kuso, Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadesi. Samukela ubaba uBishophi uMpendulo Nkambule wase Ambassadors House Ministries ukuzosethulela lelizwi lesibili. We remember Christ, our Savior, who was crucified and has risen from the dead. And every time, this time of the year, we remember him being nailed to that cross. We remember his pain. We remember his sacrifice. We remember his body that was broken for us. We remember all that he went through for us. And we look back and we are grateful and we say, had it not been for Calvary, had it not been for the cross, we would have died without. Yet we live with hope because he was nailed to the cross. And the Bible clearly states that he rose from the dead, he conquered death. Now it's this time of the year that we remember Christ. We remember the Savior who was nailed to the tree. And this is the word, the second word from the seven sayings of Jesus on the cross. And Jesus says, Truly I tell you, today I will be with you in paradise. La uJesu ubethelwe namadoda amabili. Kukhona indoda, isigebengu sokuqala nesigebengu sesibili. uJesu sesenta ka left naka right, kukhona amadoda namacala anzima kabi. Lamadoda abethelwe esiphambanweni kanye noJesu anamacala anzima kakhulu. Amacala awo iwona awenze ukuthi abethelwe esiphambanweni. Ngamanye amagama, they got what they deserve. So sibona amadoda amabili. Eyokuqala indoda ibuza uJesu, ithi kuye isesiphambanweni, babethelwe kanye naye, ithi kuye, "If you are the Christ, save yourself and us." Leli gama elithi "if you are the Christ" isho ukuthi angikholwa ukuthi uKristu, ngoba uma uKristu ngeke ube la esiphambanweni kanye nathi. Mighty, "If you are the Christ," ngamanye amagama, if you are what you claim you are, save yourself and say, ngamanye amagama ithi, the fact that you have been crucified with us means that you have no capacity to save yourself, and then how can you save us? It's a simple question. Ithi le ndoda, uyabona ndoda, mangabe unawo lamandla othi unawo, awuqale ngokusindisa wena, ngoba sifile nathi, sibethele nawe, ubethele, kusho ukuthi awunayo indlela yokusiza, kusho ukuthi nawe uxakeke njengathi, nawe unenkinga efana neyethu. How can you save us when you have the same problem? We are crucified, you are crucified. We are on the cross, you are on the cross. Save yourself. We may want you to save us, but first of all, qala ngawe usindise wena, bese usindisa nathi. Save yourself and us. Ngamanye amagama, le ndoda, hayi ukuthi, you see, this man, in other words, he does not understand how can a man that has so much claim be crucified with sinful men like us. Save yourself and us. Usindise wena, bese ke masikwazi leke usindisa wena, mhlambe nathi ke ungasicabangela usisindise, kodwa kwamanje usenenkinga wawena yokusindisa wena. Sindise wena, usindise nathi. Save yourself and us. Bese iyaqhubeka la, mawufunda, kukhona lo wesibili oseceleni kwakho, uyambona lokhulumayo, uthi endoda number 1, uzwa lo uyakhuluma. Uyababona labantu baphendulana uJesu seseta ngapha nangapha amadoda aphendulana. Ithi le wendoda kanti wena umesabi uNkulunkulu. What a scenario. Jesus in the center. Criminal number 1, criminal number 2. Hey, isimanga uJesu wafa nezono. Wafa nabantu abanamacala. Kodwa yena enganalo icala. Wabulawa njengamadoda anamacala kodwa yena icala engenalo. Ithi le enye sisindise wena ubese usindisa nathi. Ithi le enye, hey wena, kanti wena umesabi yini uNkulunkulu? Don't you fear God? Ngoba mina nawe we got what we deserve. Let me say this. Khona izinto emhlabeni ezifikela umuntu uthi mawubheka uthi got what he deserved. What this man was trying to explain ukuthi lokho esikutholile kusifanele. Yase iyajika le ndoda. Bamba nakho. Yabheka kuJesu. Yathi mayimbheka yangasakhulumi nalomunye onganako ukuyisiza. Yakhuluma noJesu yathi remember me, yathi Lord remember me when you enter your kingdom. Ithi Nkosi ungikhumbule mawungena embusweni wakho. Number 1, le ndoda esesiphambanweni i-address uJesu ithi lo esimbonayo ubethelwe uyinkosi enobukhosi. Uthi Lord, makathi Lord he affirms the lordship of Jesus Christ. Ithi lo obulewe, lo obethelwe, noma ebethelwe kanye nathi thina sinamacala, kodwa yena uyinkosi, he is Lord. Ngamanye amagama ithi noma bengamboni, noma bengamvumi, noma amanye amaJuda emphika, noma abanye abantu bemphika, kodwa mina ngiyavuma ukuthi kubethelwe indoda eyinkosi. Uthi number 2, iyinkosi nje inobukhosi, he is a king with a kingdom. Uthi kuye Lord, uyavuma ukuthi uyinkosi. Number 2, uthi mawungena embusweni wakho, uthi kingdom. Yinkosi uJesu, yinkosi enobukhosi. uJesu yinkosi enombuso. uJesu yinkosi enobukhosi. Ithi le ndoda Nkosi, ithi umkhumbule mawungena embusweni wakho. Abantu babona uJesu bathi yisimbulali, abanye bamthuka bambiza wonke amagama. Le ndoda iyambheka ibona inkosi sendleleni seyamatsha seyijahele embusweni wayo. Abanye abambona uJesu, kodwa indoda ekuthiwa iselelesi, okuthiwa inamacala amaningi, kodwa iyambona futhi iyavuma. Babona isigebengu, le ndoda ibona umusa. Babona isigebengu, babona isela, babona umuntu onganamandla, le ndoda ibona inkosi enobukhosi enombuso. Angisho nanamuhla ukuthi uthi Isaiah, the government shall be upon his shoulders, of his kingdom there shall be no end. Umbuso wakhe ungowaphakade. Yafika imibuso, imibuso iyadlula, kodwa umbuso kaJesu awunakusanyazanyiswa. That is why the Bible says sithokoze, for we are receiving a kingdom that cannot be shaken. And the man says, Lord, remember me when you enter your kingdom. uJesu wabheka le ndoda embiza ngenkosi, wabheka le ndoda eyazi ukuthi unobukhosi, unombuso, wathi uJesu namuhla, today, hayi kusasa, today ngizaba nawe eparadise. Ngoba le ndoda iyambona ukuthi akuhlali kunjena, njengoba esenje usendleleni yeparadise, njengoba esenje usendleleni yembusweni wakhe, ayikho into ezamvimba, akho madimoni azamvimba, akho mimoya ezamvimba, usendleleni yembusweni wakhe. Ithi ungikhumbula ukuthi uJesu today, not tomorrow, today. Bengithi ngisho namhla ngesuku lwephasika ukuthi ilanga lokusindiswa. Today is the day of salvation. Today is the day of redemption. Today is your day of salvation. Uthi uJesu namuhla, izinto zaJesu ziyenzeka manje. Mawuthi ngisindise, ukusindisa manje. Ithi namuhla, uthi uJesu ngizaba nawe eparadise. Ngamanye amagama ngisezokwehla nawe ngehlele phansi. Ngiphinde ngikhuphuke nawe ngiyongena nawe eparadise. Ngamanye amagama ngizowehla nawe ukuze ukuthi ngiyothumba abathunjwa. Ngiphinde ngikhuphuke nawe ngiphume endaweni eziphansi. Hayibo, yehla indoda, yehla esiphambanweni, yehla naye. Hayi, iBhayibheli lithi sabethelwa kanye naye, lithi sembelwa kanye naye, lithi savuswa kanye naye. Yehla indoda, yehla naye. Hayi, yena lithi yena lo wehlela phasi nguye wenyukela phezulu, wehla nayo waphinde wanyuka nayo wakhuphuka nayo wehla naye. Hawu basalwane, kumnandi ukwehla naye, ngoba masehle naye siyonyuka naye, masife naye siyovuswa naye, masimbelwe naye siyovuswa naye, masihlushwa naye siyokhazimliswa naye. Ithi iBhayibheli, wathi uJesu, namhla zaba nawe paradise. Wehla nayo behlela phansi. Uyabhala omnye umbhali athi yena lo wehlela phansi wenyukela phezulu, wehla naye wakhuphuka naye wayongena naye eparadise. Ngifuna ukukunika ithemba lokuthi amandla evangeli, ngiyakubona ukufa kwakhe kunamandla, kodwa amandla evangeli ukuvuka kwakhe. Yiko abantu bathunywa ukuthi bavale indaba yokuvuka kwakhe. Njengoba ezovuka, uzovuka nale ndoda. Njengoba ezovuka, uzovuka nale ndoda. Namhla ngiyathandaza egameni likaJesu, ungathi ungathandaza lo mthandazo owathandazwa ile ndoda, uthi, "Lord, remember me. Remember me when I am in pain. Remember me when I am suffering." It is my prayer today. I am praying for the whole of Africa. I say, "Lord, remember Africa." I am praying for Africa. I am praying for Swaziland, the kingdom of Eswatini. I am praying for South Africa, the Republic of South Africa. I am saying, "Lord, remember us." I am praying for Africa, the entire continent of Africa, and I am praying for the world and the islands of the world. I say, "Lord, remember us. Lord, remember us. Lord, remember us." Khona izifo, kukhona isifo esinzima esilwa naso. Kufika isikhathi esinzima njengokusho kwemibhalo. IBhayibheli kuyaba khona isifo esingalapheki, kuyozwakala isiphi namahememe ezimpi. Njengoba lisho iBhayibheli lithi abazithi ingane ziyovukela abazali. Njengoba lisho iBhayibheli, signs of the end times, lokho esikubonayo yimihelo ememezela ukuthi uYesu ozayo akanawulibala. Sibona izimpi manje, sibhekene nesifo esinegama okuthiwa icorona. Sibona isifo esesibulala abantu abaningi, sixaka odokotela, kodwa likhona igama masingakhala sithi, "Nkosi, ngikhumbule." Likhona igama. There is a name, and it's the name of Jesus. It is above every sickness. It is above every disease. It is above every attack of the enemy. When you mention the name Jesus, the Bible says every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. We rebuke sickness. We rebuke this pandemic. We call on the power of the blood of Jesus. We call on the name of Jesus. Sithi, "Lord, remember us. Remember us, Lord. Remember our children. Remember their children and our children's children for our sake and the covenant upon our lives. Lord, remember us. Heal our land. Heal our land. Heal our continent. Lord, remember us." Phakama, mkhono kaJehova, wembathe amandla akho njengasemihleni yawo baba, imihla yasendulo. Phakama, ndoda yempi, Jehova wemikhosi, phakamisa isandla sakho, save and heal our land. Baba, siyabonga namhla usasho amagama uthi, "Nkosi, ngikhumbule." Egameni likaJesu sasho amagama uthi, "Lord, remember me." May God remember you. May God remember your children. May God remember your children's children. May God remember your family. May you be covered in the blood of Jesus. Uvikeleke egazi likaJesu. Abathembayo uJehova, lilizwi, bafananiswa nentaba yaseSiyoni enganawuzanyazanyiswa. We shall not be moved. We shall not be shaken. Noma siwe inkanyezi, kodwa ithembiso zakhe zimi ngunaphakade. May the Lord bless you wherever you are watching me, wherever you are hearing my voice. May the Lord protect you. uNkulunkulu akuvikele, uNkulunkulu akugcine, sandla sakhe sibe phezu kwakho egameni likaJesu. You are lifted. You are blessed. of Jesus. May God bless you. Baba! Baba! Baba, ngikhumbule mawufika embusweni wakho. Ngizoba nawe eparadise. It's an assurance. I shall be with you. The Bible says, surely I shall be with you. Ngiyoba nawe kufika ukuphela kokuphela. May God bless you. In Jesus' mighty name. Amen.